Lulani isandla senu kuye. Abantu. Hayi wena. Hayi Paul. Sanabili. Akenizwa. Izandla mntanami na uzilula kuphuma umlilo. Futhi ezakhe izandla zikhululana ngisho nengane yakhe esekhaya. Ngithi ayiphohle lenteni hamba man. Shosho. Sanabili. Phuma kuye. In the mighty name. Hayi baba. Sene hamba. We. Nabili. Hayi simkhinya. Memeza man. Simkhinyawo. Nimenzani? Simkhinyawo. Bamkhiya izinyawo yehlisa izandla. Amadolo yakakhathala. Eh? Yakhathala yawe. Yakhathala. Yakhathala. Akahambe ngemboni. Ngithi akahambe ngemboni. Bamkhiye ini izinyawo. Akabuya. Lulani isandla senu kuye. Khipha lento lapha enyaweni. Khipha. Banemva kwakhe. Khipha. Lapha enyaweni. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Beka nothi banempi njani? Banempi. Beka nothi unamandla njani? Hayi man. Khipha. Hayi man. Angizwa. Angizwa. Khipha. Oh. Sanabili. Sidinga amandla yakhe lona. Nidinga ini? Sidinga amandla yakhe. Nimfakeni esiswini. Amadolo lawa yakhiyeka behamba. Khipha lento nimkhiya ngayo amadolo. Ah. Khipha. Oh. Lolizandla. Khipha. Hayi siyamudla. Khipha. Esifubeni siyamluma. Esifubeni. Ya kwakhona into emlumayo. Ya. Ya ngathi nyoka. Khipha. Khipha. Ngihamba. Memeza. Ngihamba. Uya kuphi? Mina la ngiqhamuka khona. Qhamuka kuphi? Shalo chesa sa. My Jesus. Lulani isandla senu kulo wesibili. Akeme la. La. Hayi man. Hey. Sanabili. Anginizwa. Anginizwa. Lulani isandla senu kuye. Ngitshela ukuthi usile lona. Uyitshela uthini? Uthi usile kakhulu. Uyitshela ukuthi usile? Wafika sofusubuzo sufile. Uthi uyini yena? Uthi uyini yena siyamfuna sifuna umbulala. Nifuna ukumbulala? Nibathakathi bakuyiphinda. Abakamaphumulo. Phansi kwesithuba. Lapha egqekeni nifakeni. Hayi, konke abayifakile. Nifakeni egqekeni. Sifaka umuthi. Hey, ngithi nifakeni lapha egqekeni. Sifaka umuthi. Ubani wena ofuna ukumbulala lo mama? Ubani wena? Ngeke ngize ngikutshele Ndlovu. Angeke wenzeni? Ngeke ngize ngikutshele. Ngeke. Uyisihlobo. Ene. Hey. Beka izandla ekhanda lakho siqoshele izihlobo ezokuhamba phansi. Yithi ngegama lika Jesu. Bonke labantu abasondele kimi. Kanti yibo abangikhahlayo. Namhlanje into zabo zokhahla bona. Lolu izandla. Nifakeni. Safakinyo. Inamakhanda mangaka? Inyoka inamakhanda mangaka? Ay, amabili. Inyoka inamakhanda amabili. Yenza lesiswini. Iyahamba. Yenza futhi. Imudla kancane. Khipha inyoka yena. Sizwa ikhi. Khipha manje. Yebo siyayikhipha Ndlovu. Khipha. Siyayikhipha. Hayi siyaphile. Seyambili. Yeah. Iya kuphi? Kumnikazi wayo. Ayo. Uhlala kuphi? Isekahlambeni. Inyoka yasemahlambeni. Ayisheshe. Ngoba benimthebulile benibeke phi? Benibeke phi? Wee!
Khiphani nimbeke phi? Hayi. Mkhipheni. Hayi Ndlovu. Mkhiphe. Hayi ngizokhipha. Khipha. Ngizomkhipha. Ngizomkhipha. Bombeke phi? Bese mfanele ekhabetheni. Ekhabetheni. Khabetheni lani? Lapha afaka khona izinto zokupheka. Cethile. Bamvalele kuphi? Ekhabetheni. La kufakwa khona ini? Izinto zokupheka. Ulavalelwe khona. Abanye benu nila. Abantwana benu basemakhabetheni. Ingane zakho nje lengane edakwa kakhulu. Akusadakwa yona isekhabetheni ngumzimba nje. Ngithi kuyini babukela emakhaya njengoba ngilitshelile ukuthi nikhamanzi ngiyobusisa amanzi wakho ngegama lika Jesu. Ngithi makuvuleke izinto zakho. Ngithi umoya omthobulo mawuhambe ngegama lika Jesu. Ngithi umoya omthobulo abathobula ingane zakho mawuphume ngegama lika Jesu. Kanti njengoba ningibhekile kanjalo ke ekuseni ngiyaqabanga ukuba kumsombuluko mhla ka-8 of December ngizoba ngila kwaDukuza eholweni edrobheni siyoba sishanela inhlupheko emakhaya. Khipheni lapha emakhabetheni mkhiphe. Sesiyahamba. Nemesi. Sesiyahamba. Mkhipheni ekhabetheni. Nomkhipha. Yebo. Nimkhipha phi? Ekhabetheni. Akeze la eholo kaDukuza suke lapha benibeke khona. Okay uzoza. Akandlule ke manje sewundlula phi? Awe. Sewuhamba phi? Awe. Undlula phi? Ishu. Sewuhamba kuphi? Ukuphi njengamanje? Udlula amaphumulo. Undlula umaphumulo? Yebo. Akandlula umaphumulo agijimesele eholweni. Sewukuphi njengamanje? Usekhona la. Ukuphi la ngaphandle noma ungenile? Usezongena. Usasengaphandle? Yebo. Akangene phakathi? Usengenile. Ungenile phakathi? Akabuyele emsebenzini. Mthetheleni abuyele. Right now in the mighty name of Jesus. Ubuyele emsebenzini. Ibandla lithi amen. Buya emakhabetheni alababeka khona izinto zokupheka. Now. Bamfake nenyoka enemakhanda ayi2. Mene ngiyaphinda bafowethu. Ozolova ngomhla ka8 of December umuntu ongazazi ukuthi ufunani. Ngomhla ka8 December na umshanela ngithi nguphile wona. Uyofika ushanela uthi ngishanela inhlupheko ushanela endlini. Lezibi zonke ungibuthele zona uzifake eplastikini. Uma uphuma uphumi nezibi uphuma nenhlupheko nezikweleti. Ungilethela zona la. Nangifika la ngofike ngisho ukuthi izibi zakamkhwanazi namhlanje njengoba ngiyithandazela angithandazela izibi ngiyithandazela inhlupheko kaMkhwanazi seyifikile la seyikhishiwe endlini nangiqeda lapho ngiyoyithatha ngiyoyishisa angishisa izibi ngoba ngishisa izikweleti ngoba ngishisa inhlupheko ngoba ngishisa isiqitho ngoba ngishisa imithi ebebeniqabanisa ngayo lapha ekhaya ngomhla ka8 of December.